Ubuhlungu mfowethu uyasebenza kodwa mina ngishimbuzi. Usebenza kahle. Phathi iPhone, phathi Huawei, noma ngabe iphi bani ke, noma ngabe khona ophi. Kodwa ubuhlungu uthi ekhaya ungenambuzi. Uthi mawufa, uthi enganani zakho, abantu abami, ushembu ungibophile, noma umndeni ungibophile, wozani, hambani nebuhleni, onyazini, niyongine bazoyithatha apha imbuzi. Imbhalo 7 verse 34. Isililo. Noma ihlaba zaSolomon. Ngibambele ihlaba zaSolomon 5 verse 10. Let's say lapha sikhona emva kaIsaya 5 verse 10. Asingasuganga maNazaretha. Nakhotha amakhaya bafundisi bahle kangaka. Sabahle phambili emsebenzini umuhle kodwa ekhaya emuva kunjani? Kunjani ekhaya? Ngibuza ukuthi sikhona nisibaye ekhaya. Hayi umuhle manje. Wakhile uthi no 4 room. Kodwa khona into eshodayo. Khona into eshodayo. Angikhize ngawe baba. Uma ngabe uhambe emhlabeni wena ngishimbuzi singekho isibaya uthi asinikele ngani sikunikele ngani baba wami ngoba imbuzi awufuni ukuyithenga ufuna uyekhaya ngoba sekuphume imandla zomsebenzi kunenkinga khona ngoba baba bethu angibasoli kodwa kunenkinga yana insizwa angikhulumi ngobaba ngikhuluma ngathi singayenzi lento bafowethu ukuthi mangabe egoli sesiya kuthiwa yini pension bese sisuka ke manje siyoqala phansi sesiyakha ngale mali sasiyitholile izobuya phenye income hawu ube liNazaretha awazi ukhipha intonyama uliNazaretha awazi ngisho ukukhisha imbuzi maNazaretha sizoya kodwa ngoba izulu lokuqala umndeni izinto lezi zokuqala 1711 Ashe Mbhatha webathela benkosi sizoya indla khona Noshambe esimkhonzayo unoshambe esimkhonzayo ukhumbuza ikini akhumbuza izulu mawukhohlwa kodwa kwakho ayulimele kodwa into obhizi ngayo uzosakha kanjani isibango begoli ngisho ngoba lapha eThekwini uyadliwa udliwa izintombi 710 amazwi ahlakaniphile 710 amazwi ahlakaniphile wathi ngahlangana naye ngibambela incwadi isihlalo zikaSolomon 5 verse 10 ungayiyeki zika 5 verse 10 hayi kaDavid zikaSolomon u5 u10 iverse omunye ngibambela incwadi yazi isihlalo zikaSolomon u2 iverse ka4 ngizobe sengima manje nginike lezo ncwadi 710 yeah wathi ngahlangana naye wesifazana ngahlangana naye lo wesimame owayembathiso wesifebe mfethu wena usungaze udidwa izintombi ezibomvu enobhiliziyo mana imake khona imakhosa imanje kanjalo ngifuna ke u5 verse 10 wekaSolomon 5:10 yebo umthandwa wami mama khosa animnikele umbhopho uzobuya baba uzobuya ngibuza ukuthi le ntombi esikudidile manje wena uyazazi ukuthi uliNazaretha likashembe elikhonza unyazi ngokuphelele udidwa yiphi le ntombi ekudidayo mfowethu awuyingane ebhentshini funda khosa umthanda wami umthandwa wami umhlophe awuyena boni ubomvu awu hlala phansi hlala phansi udidwa umuntu obomvu mfowethu mangabe uzibona ukuthi wena uyahluleka ukubeka imali phela musu umuphi imali khona uzomlobola musu kumuphi imali lo hlezi naye u2 verse 4 sengihlala phansi khona lapha khoza zikaSolomon sengihlala phansi maNazaretha
ushemba uNkulunkulu wakhonza ushemba simkhonze bukubi bukuhle kodwa singafuni ingcebo ngoba ingcebo kunabantu abeza kuleli bandla bethi bazofuna ingcebo kanti akutetshwe kuleli bandla ushemba uneZulu ushemba uneZulu kuphela akafuna siye khona sonke bese kuba yithina esikhipha sithi asithandi ngenxa yezono zethu kodwa bengicela ukuthi siyeke 2 verse 4 bafowethu 2 verse 4 Nazareth Hiphe baba izindlebe esivule hangile vulekile ngiphe baba Chikala phansi ngikhuluma isikhathi eside. Wangiletha endlini. Yakudlela. Isibonakaliso sakhe phezukwana. Ngoba ngiyamthanda. Asiwuthanda. Ngoba ngiyamthanda ngasukumnikeza imali. Khona ngizokwazi ukumlobola ngenze kahle phambi kaThixo. Funda. Kodwa lencwadi mangabe iqhubeka ithi ungiduduze ngama-aphula ngoba ngiyasha uthando intombi ayinikeza imali inikeza ama-aphula ukuthi uzokwazi ukugana inkosi